mhlawumbe kuyo ukuthi umculo wakhe noma ushuni wakhe uthanda noma ulalela yabo yazi ukunika abaculi ababili mase ukhetha yena ngimthanda othanda ushuni wakhe akezwa kahle asixabani namuntu asiqali beef phase yabo akezwa yazokukhethisa phela abaningi ngisukususa eduze kwabantu abaningi futhi abadumile bahlezi ngase ngibona le ngoma le ngimase nje engena umenzi hayi nganzima kakhulu ase sizama ukuthi simfonele simcela ukuthi akasondele angempela naye wakujabulela lokho-ke wasondela zakhala nje ngisiza ukuthi mhlampe labo bantu laba abamakethayo ku-TikTok labo ngibacele mhlampe kube yilokho sixoxe kanjani phela bengisayibhusha akekho umuntu ofaka isandla ekutheni mhlampe kuyorekhoda noma hayi khona engishoda ngapho konke nje kusaqala ezandleni zonke zami phansi mangase kuthiwa ucela usizo ngacela usizo lani wethu mina mase kuthiwa ngicela usizo phela ngicela nje umuntu mhlawumbe ongasondela eduze kwami nje sondela eduze kwami mangithiwa mhlawumbe ngifuna ukuya e-studio ebekhona eduze kwami nginamaplani amaningi mina ngomculo ungabona umqondo wami awulukhulu ngawe ngifisa lukhulu ngawe wemuntu wami It's your boy Jiggy San Jiggy Pay for the base. You already know it's into the podcast. But first namhlanje imphathele umfowethu lana iciko lengezo. Uyiciko futhi mfowethu. Bafethu ethi kubiyelele mfowethu. Hamba kahle bafo. Right. Bafethu siyakwamukela mfowethu. Bafethu kade ngakuzama ukuthi indoda ematasa le. Umuntu busy. Bafethu kuyasetshenzwa. Leso sikhathi. Bafethu kuyasetshenzwa mfowethu. Before we even start, okay, asiqaleni yabo. Uzazi sefethu kwabukela emakhaya ukuthi namhlanje sihle nobani, daphaphi background yakho dog. Into engayisho ngathi igama lami nguSiphakamiso wakathi usini. Owaziwa ngeciko lengeso la emculweni. Ngasho nje ukuthi ngizalelwe la eSwidi kahle eBhamshele eSwidi. So lapho engiqale khona ukucula kusukela ngimncane nje. Ngakhula ngaze ngaka kusukela emaklasini ngaphansi ema-primary ngigungwa izingane mangicula kuya kuma-high school okuyilapho khona ngagcina sengithatha serious into yomculo ngagcina sengiyiciko lengeso ngiyacabanga ukuthi-ke mangikhuluma isiZulu masikhuluma ngeciko lengeso mhlawumbe omunye umuntu uzodideka ukuthi lelo gama lisho ukuthini liqala ngichaza ukuthini uzodideka omunye umuntu lisho ukuthini isiZulu kasitoliwa kakhulu iciko siyazi ukuthi ngokwesiZulu iciko umuntu ocabanga izinto yoninci futhi masikhuluma isiZulu futhi ngesiZulu esilula ngasho ukuthi umuntu ocabanga izinto ngokuchule owazi ukwenza izinto ocabanga izinto mhlambe ngekho zibe khona njengengoma nje kanje njengezinye izinto mhlambe eziningi ezithinta ngathi art ngolimi lasemzulu njalo ingezo-ke nawe yibonela ngiyabona sichaza kakhulu lapho uma kanjalo nje igama ngagcina ngiciko lengeso kanjalo bafo mina into engifisa ukuyazi ukuthi kulento yomculo like usungena kanjani and usukhetha kanjani okay mina nginawo umculo engihamba nawo ba iningi umculo la eSouth Africa ekhona bafo mina ngikholela ukuthini lento le iyisiphiwo akuyona into angazi ngizothi kumele uzuyicabanga iyayifikela mina njengoba ngike ngachaza ukuthi lento le ngaqala ngimncane nje into nje yavela yafika ukuthi ngicule ngirole exercise ngicule edlebeni lomuntu yabo leyo nto le wagcina-ke ngikhula kwakhona nabanye-ke abayibonayo lento engiyenzayo sikhona sibancane bafuna ukuthi sihlangane hayi sakhula-ke sikhulisana ngebhadi-ke abafowethu engaqala nabo sebashona emhlabeni ababili omunye wala nje encingancongo omunye wakhona la emakhaya eSwidi leyo nto ibuhlungu futhi ngiyakuzwe esikoleni isiphi lesikole lezo ufunde kusona primary wayaphi primary-ke ngibe la e-LP ne-Apres Boys Primary School eSwidi adlula ngaye enqola yolwazi ngaye emjele ngagcina-ke sengiphelele emthuli-ke la ngenze khona ibanga lami leshumi ngaphasa futhi ufundile amabhithi ngathatha kancane mfethu waqala-ke manje usungena emculweni mfethu uma ukuthi uyakhumbula kahle mfethu waqala ukurekhoda usebenzisana noba mfethu
usuqala ukurekhoda ke manje? Eyi, engingakusho nje mayelana nokurekhoda, njengoba nje sabantu abakhule kanzima emakhaya abangenawo abazali kunzima. Siqala ukurekhoda khona emakhaya la ey'tudiyo lezi ey'semakamereni, thola ukuthi khona umfana Unekhompyutha, nekhompyutha une-mic. nemaki, hhayi sesiyocula-ke. Yabo kanti leyo nto futhi ingisizile ngoba leyo nto ngiyibone ekugcineni ukuthi cha yayingi-train-a ngilokhu ngiyi-train-a kulezo ndawo. Ngithe ngisuka ngabe sengihamba sengiqala nami ukuthola amatoho, ngasuka ngaya kuMantongomane le downhill. Lapho khona engenze khona i-album yami yokuqala-ke lena engoma ethi ngithathe Cressida. Ngaphinda ngenza ithi isiza samathuna la ngiphethe khona ubhuti uSigwebo Sentambo. Ya, bona-ke umuntu engisebenze naye kakhulu. Yize ngiyiwele eGoli-ke kuleyo kugcina-ke ngiyosebenza noSotobeke lapha eMashingeni. Oh manje uyi-vocalist uyakwazi ukudlala intambo baba? Ya, ngiyayizama kancane Usayifunda? ngisafunda baba. Kodwa kunento ebengifisa bafu, mhlawumpe omunye umuntu Yeah. ebengifisa ukuthi mhlawumbe ngithi uyichaza kancane, mhlawumpe omunye umuntu mhlawumpe oyibukayo le clip le esiyenza la njengamanje ingamsiza kakhulu. Yabo uma ufuna ube umculi kaMaskandi bafu, ungajahi ukuchaya isiginci kuqala. Oh yeah. Okay. Funda kuqala ukwazi ukubhala ingoma. Funda kuqala ukwazi ukubhala ingoma uma ufuna ukuba umculi oprofessional. Ungajahi ukuthatha isiginci, isiginci sokudukisa. Ngoba uzogcina ukuthi uma uphethe isiginci udlale noma yini kwenkwenkwe bese uba ngathi wena usugibela ibhithi. Oh like Yabo kanti yonke into yona kumele iqale phansi. mase uyacreate beats. Create isiginci-ke into oyifundayo leyo noma ubani oyifunda futhi ebenzima ngoba into efundwayo leyo. But wena bafo ikhona ipolitiki abakhona kaMaskandi kuthiwa mhlawumbe ungayishayela isiginci uyisipikile uyayazi le politiki. Yeah. Balibona ngasazi isiginci uyashayelwa. Hayi bafo. So ipolitiki yangaphakathi-ke ngezweni khuluma abafethu. Usibani Uyabona-ke bafu kulokho into esimple engizoyichaza. Yabo njengoba ngikutshela ukuthi ngisasifunda ngakasishayi. Yeah. Yazi mhla ngisishaye mina nami-ke bese ngisho njalo ethi hhayi ungashaya isiginci. Into efundwayo Yeah. ongayifunda nomnini wena into engamele kulahlekele ukuthi kumele wazi ukubhala ingoma emnandi futhi ugcwale mfi uqale la kuyibhaleni phansi hambe iyifikele ingoma ekhanda njengami nje ngisayibhala ingoma phansi iyayifikela zonke lezi ngoma lezi Usuyafreestyle baba. Seyifisa. yini ngayitrain kube mhlawumbe ngaqala ngesiginci ngabe ngivele ngidlale noma yini bese ngiyagibela yabo yabo into enjalo ba. Yes, hayi ngiyakuzwa mfethu. Ngenza i-homework encane mfethu. Yizo. Kume nini? It's album right? Yeah, Ina 13 tracks. ya impela Wekhiphe nini leyo album leyo? ngiyikhiphe lo nyaka odlule Uyawudlula. ya 2023. Wow. unyaka nonyaka nakhona bafo le album le kutsheleke leyo bese ngirekhode 2 years njengoba kutshela ungangibona nje ngiyigqokile kanje ngiphuma kwenye background enzima kakhulu bafo konke nginakho kusebenzele kanzima ngiqala ukuvela manje omunye umuntu engabona ngazi ukuthi hey kanti hayi ngiphuma nje ekhaya yeningekho ongeke uzwala ikhombo mhlawumbe wena masithuye lakho yabo Usebenze kuyona So- for 2 years. iyona nje ngayirekhoda ngayishiya ngaphanta hey yabo so kulo nyaka ngivele ngakhipha ama-album awu-2 nje Izo Yabo. mfethu. Se- Hayi. Inkosi. sengikhipha lesibhongo lesi sokuthi hayi bo mfethu ngike ngavaleleka ukuhlupheka ngingakwazi ukuthi Ukhiphe umsebenzi ngizenzele wakho. wengekho futhi umuntu oseduze ozokusiza. Ima ukhona abantu osebenzisana nabo push umculo wakho promotion okanjani? Sayiphusha nje wena. Kwamanje bengisayiphusha nje Yeah. ngisiza ukuthi mhlampe labo bantu laba abamakethayo ku-TikTok labo ngibacele mhlampe kube yilokho ukuthi sixoxe ukuthi kanjani. Phela bengisayiphusha akekho umuntu ofaka isandla ekutheni mhlampe kuyorekhoda noma hayi khona engishoda ngakho. Konke nje kusaqala ezandleni zonke zami phansi. Yo, Impela nje. mangase kuthiwa ucela usizo, ngacela usizo lani mfethu? Mina mase kuthiwa ngicela usizo impela. Ngicela nje umuntu mhlampe ongasondela eduze wami nje. Sondela eduze wami. Mangithiwa mhlampe ngifuna ukuya e-studio. Ebekhona eduze kwami nginamaplani amaningi mina ngomculo. Namabhizinisi mayelana nalomculo lo. So lowo muntu lo ngiyafisa nje esondele eduze wami mfethu. Engisize ngoba nalaba futhi abangigidela into engiphatha kabuhlungu. Seyimina ngedwa umuntu osenezinto zokugqoka. Leyo nto ayingiphathi kahle. Ngiyafisa nabo ilanga begqoke. Yabo mangingasondela umuntu ebeseduze kwami nje engibuza ukuthi njengamanje ushoda ngani. Yabo njengamanje sinamajezi uniform ngiwenzile. Yabo sisaplana iyikipa ukuthi zibe khona abantu bayasicela bayayifuna yabo. So nje umuntu ongasondela nongasifaka mhlambe ekutheni sixhumanise nabahleli bemicimbi. Yeah.
abaphezulu Yeah. labo sithola ama-booking lokho kungasijabulisa kakhulu ngoba kusho ukuthi iphupho lethu sila singabona khona futhi liyafeza. Siyacela i-support Impela bafethu, sikhulumile futhi. sifike nako-right impela. Hayi, Hayi siyacela makhulu, i-support. ngoba sisagcina kulawa amancane nje kwamanje. ya isiza Isiza samathuna. wethu sebenze nosigwebo Ngisebenze nosigwebo sentambo. ngithola kanjani usigwebo noma nijwayelene noma kanjani nahlangana Hey, kusho ukuthi ngathi nje ubhuti lo usigwebo sentambo ngathi ngiye studio nje ngamfica esestudio record. Ngase ngenza ingoma phambi kwakhe kusho ukuthi wayithandayo. Yabo sasesixoxa-ke ukuthi hayi ngeke ngoba ngathi uyayizwa lento le. Nganjani mangase ungena hayi wakujabulela futhi lokho nayo. Hayi sahlala phe kwawo umsebenzi. Like engifisa ukwazi wawuzwa unjani kusenza nosigwebo nje studio. umuntu onjani osichazele umuntu phela kanjani, simbuka le kude Ngajabula kakhulu mina ukusebenza naye ngoba ukumbukela kude ngabona ukuthi ngangicabanga ukuthi mhlawumbe lo muntu lo hey ungangeneki mhlawumbe. ya umuntu obukela kude Hey ungamjaji uthela umuntu lo hey kanti umuntu oyilungele nje ukwazi ukuphila nabantu. Ukwazi ukuphila nabantu nje futhi ukwazi ukuhlonipha omunye umuntu. Kusho ukuthi seningagejana mase kuthiwa wena umsibelayo bangazi kanjani. Ya kodwa nje umuntu oright nje futhi ngajabula ukusebenza naye. hayi sigwebo fethu ya leyo album yakhe ina 10 tracks Ya ina 10. o-producer wasebenza nabo Hayi lapho ngangisekumantongomane downhill. ya eyokugcina iphupho Elimbelebe. elimbelebele ya elimbelebele iphume this year nayo Nayi iphume disiye nje iphume nje ngenyanga yini. ayoqopha umlando album awu2 ngiyawona noma kade wasebenza khona usuyakhipha Hayi ngeke ngathi kwamanye ngikhayela ukukhipha ukuthi this year uyayikhalela ngeke ukuthi ngilento engichaza abafuthi ngiyahalela ngabe futhi sengiqale ngiyarecorda manje hey indlela esekuphilwa ngayo emculweni yabo sengiyabona sekufana ukuthi ayilimazi suqibali angazi into enjalo wezokuchazwa kanjalo manje ngeke ngenze njalo. Ngoba mina ngikholelwa ekutheni kumele ngikhiphe album nje ingoma zami futhi zibe ne-message zikwazi ukuyala. manje kodwa iphushe zonke Noma kuthiwa ipusheki zonke kodwa ngijabula uma ifikile kulabo bantu. Impumelelo uma uthi kumele ifike yosifica ngendlela mina ngenza lento ngekho naye ngoba ngifuna ukuthi ngenza ngoba ngijaha udumo. Ingakho ngikhipha ama-album o2 ngoba lento kumina futhi angikwazi ukuhlala ngingacule angazi kwenzekani. Hey, kuwena egazini. Like awusabe la mhlawumbe ukuthi kuyophela ukubhala noma kuyophela nje lokubhala ngayo. Hayi ngisabathe bese ngiyascrolla lapha bese there's a song wayenza noMenzi bethu yangoma mfowethu Ingqondo hayi umqondo wami mfowethu wagijima lapho uMenzi ngisanda ngumazi I think ngimaze last year last year khona i-album yakhe yaduma impela. ya idume last year ngithi ya manje uhlangana kanjani noMenzi hayi uMenzi into engayisho kena nakhona yaba into efanayo. Ekutheni uyabo ngathi nje mangisengiyenzile le ngoma ngoba vele kule studio lapha eGoli ngisukususa eduze kwabantu abaningi futhi abadumile. Ngase ngibona le ngoma le ngimase nje engena uMenzi hayi nganzima kakhulu. Ase sizama ukuthi simfonele simcela ukuthi akasondele. Angempela naye wakujabulela lokho ke wasondela zakhala futhi. Shy hit mfowethu Like ufika manje studio like muhlala nomuntu e-studio like mhlawumbe uhlangane noMenzi kuyalinganisa. Mhlawumbe ufike uprepare manje ukuthi okay nami senze ingoma manje noma into mhlawumbe usuke uyazi ukuthi okay ngizofika e-studio uhlangane noMenzi noma uhlangane nesigwebo sentaba. Mina bafowethu ngiyoba kutshela mina kwaba inhlanhla nje ukuthi ngabe mina mhlawumbe ngiloko ngiyobazingela kakhulu basuke bekhona eduzane. Bese uthi akuhlangane manje kuphume something. Kuphume something futhi naye umuntu owumculi yabo mayibona into yenza ukuthi hayi lo ngathi lento le ine meaning khona ekhona esource nawe uyakujabulela lokho nokusebenza nawe kusize ecule nawe lapho uyakujabulela. Hayi siyajabula baba qhubeka usimele. Smell kade khali mshe ba uthi was invite phethu kade usho ukuthi I think last week Yeah ku last week phethu uyahamba kanjani phethu cause like sasibhizi shoot umajongosi mhlawumbe sengishilo kodwa ukwahamba kanjani mfowethu hayi wahamba kahle kakhulu bafa. Sesubonile na ngiyabona suphumile noma kusema usuphumile Kahle 1K na baba sasenza kahle kahle ama-music video 3 usuku. hayi ngosuku sasenza nje weekend wonke
senza so sakhipha lethu Cressida ngoba vele ingoma yangakithi into ezithanda nokupromote into Saqala yangasekhaya ilokho ngijabulele kwenzeke lokho ngakho impela. Cressida. bayazi abantu into Hayi yangasekhaya wahamba kahle kakhulu washutha kahle umpetuleni esuke egoli samphatha kahle. Betuleni. Ya. Ngeze bethu kuhleka ukuthi bekhalile. igama la awuthi igama lomthizo sithi igama lomthizo Hayi insizwa. Hayi, igama lomthizo Uyazi ukuthi uyipetulani yena. Ya bethu isuke egoli etsizwa le bethu Hayi, nahlangana kanjani nayo ke. Hayi nayo isebenza kanye nosotobeke yona-ke. Yena umuntu osenzela ama-CD cover njengoba uyibone i-CD cover yami isezingeni kangako yena. Banjani support bethu abantu basebhamshela ngabona ukuthi Sweet, uChrisida. okay. I-support la hayi Too much. bakhona i-support la khona kakhulu abantu bayasithanda abangakithi. Mm. Ngeke nje sisibavalele ngaphandle nabo bazivalile. sojabule bakuhamba kahle liphinde libuye futhi nani ngabakhohlwa Yabo, umphakathi ungakhohlwa phela ubufakazi kwethu Hayi, ungakhohlwa ngoba bethu njalo. ubufakazi. Ya bethu khona umdlalo engijwayele ukwenza ke bethu yabo. Kuthiwa i-one must go. Akahamba oyedwa kusalo yedwa. Yabo. Angazi ukuthi uyaphi kodwa ukhetho yedwa. Ngokunika abaculi ababili mase ukhetho yedwa. Mhlawumbe kuyo ukuthi umculo wakhe noma ushuni wakhe uyokuthanda noma umlaleli yabo. Yazi ukunika abaculi ababili mase ukhetho yedwa. Engimthandayo. Ya. Othanda ushuni wakhe. Oh hayi kezwa kahle. Asicabani namuntu asiqale beef bethu yabo. Hayi kezwa kahle. Yazi ukukhethisa bethu abaningi. Ayikho beef. Mafika izolo Oswin Mhlongo. Uma fika izolo lo dumile. Uma ya uthi nguye yedwa. Hayi ngeke ngizohamba ngenkabi yangakithi phela sigwile. Ngamlahla kanjani Bene ngibule ungacembi baba awungathi ikhemini awukhethe wangakithi usekuchema ukuthi hayi ngayikhathi Hayi usigwile Mhlongo ke ngihamba. ushuni wakhe uyawuzwa. Hayi ngiyawuzwa. Hayi kusowaka ke. Shunu weinsizwa ke lo. Nani bafule washunu lo yani ngiyawuthanda. Ya. Ilo shunu onesigqi lesi nami engisidlalayo right engisidlalayo. khona kodwa Lesi sidala. lokuhlanganisa nakelinye ilanga mhlawumbe sengibuza Hayi angiyiboni inkinga. Ngibona ukuthi khona umculi la eBhamshele ngisebenza. bafethu abaculi basebhamshela abaculi maskandi Bahlangana. nangu baba Futhi kuyosiza ukuthi sihlangane siphushaneni futhi siye phambili ngoba lento leyo ukuthi umuntu uyazenzela notayback yohamba iqhaga ekugcineni hayi inkinga ngempela ukugcina izinto eyodwa yabo Yeah, ngoba yeah. ngabe nje siyaphushana kuyiwa phambili Ya. kodwa asikho lapho sila Okay. Hayi ngiyakuzwa usigwile Mhlongo ke. Apho lapho uMajongosi or umjolisi. hey ngebhathi ke bafuka imjolisi bengingakamazi kahle ukuthi ngiyabona Oh, ushunwa. ya futhi ngasho ukuthi umajongosi uMajongosi ngoba usukuvele khona. Yakhuphuka leyathizwa le. yashaya Yazi ngithe ngimixa le game le ngathi hayi locally ngithi umuntu ofethe udecide lapho asithi Manyusa or Saliwa. Cause bacishe beshaya ushuno ucishe ufana kodwa ke. Yabo. hayi shothi singasho ukuthi manyusi Hayi Ngichema bonke la nto abangakini uyolalela ushuno. ngiyalalela usho ngiyalalela Hayi kusho ukuthi hayi bafethu ungabi nomona bafa ngathi. Kusho hayi hayi ngichema kusho ukuthi bawushaya ushuno. hayi bashaka but kuhle nokuthi sapotane sabangandawo siyashaya phela Ba- eBhamshele ba- siyashaya nje eBhamshele hayi futhi Hayi azifani kusho ukuthi kumele beqhubeke basayibambe kahle. hayi Semnandi. Supportwane. Supportwane mfethu ungasabi. Ya mfethu. Intombi ziyabuka lapha mfethu. I'm sure mfethu. Bazongibuza abaningi mfethu bethi insizwa isikhethile thathiwe kanjani. hayi ngizocela ukuthi lo mbuzo sithi uhoxisa Hayi ngeke ubaleke. ngisho uzobalekele baba ngoba kulo kusho ukuthi hayi mhlambe khona la Usabheka. khona noma hayi bengingakathathi kahle kahle Oh kusama kodwa ke kuzokwenzeka kona sekuseduze kusamato. samatoho nje kodwa ke hayi uyeza phela uma silokuzana Uyeza mfethu. hayi uyeza eduzane ngiyolimema futhi Hayi sojabula mfethu hayi mele Sojabula size mfethu kakhulu. mele size so buka mfethu that lapha mfethu. Sibheke kwimpucuzeko mfethu. ya Eish. Mfethu isifiso sakho noma uyafisa nawe vele obvious lokho iciko hawu mfethu. mfowethu woke umuntu lelo thuba lelo khalele ulibambe izandla zombili Yo mfethu. njalo Ikuphi okwazi ngalwa mcimbi yena because ya waqala nini
Yabakhona. Sunesikhathi impela. Hayi mfethu, akusetshenzwe-ke mfethu. Mbuzo wokugcina shema before we close. Like utholakala kanjani mfethu Ubaba. ubaba umuntu ofisa ukumbhukha phela ngoba siyasizana siyaphushana sonke. Kusho ukuthi ngingaqala ngenamba yocingo ethi 081 081 894 2504. Ya WhatsApp ke leyo. Efonelwayo 076 79 79006. Ungangithola futhi ku-Facebook. Khona la kubhalwe khona ukuthi Siphayi iciko lengezo. Khona iciko lengezo. Khona la kubhalwe khona ukuthi iciko lengezo. ipage Page. Ipage le. usiphayi personal. Ya. Siphayi iciko lengezo. Ila ngithetha khona. Ngale ipage iciko lengezo. La ngitholakala khona. TikTok ngikhona iciko lengezo. Cabanga ukuthi futhi mina ngedwa nje South Africa iciko lengezo. Sesha YouTube. Seshepi. Iciko lengezo yonke indawo oyithungo. Ayazi ngibone elinye mfethu ngangiqamba amanga. Alikho futhi. Alikho sengiyazi ukuthi uma ngibona icelo lengezo ilo mfethu. Nako Instagram ke ngalunguza izinto noma ezinye izinto thina siyifunde manje. Kodwa nje ayinakhona ngikhona. Hayi mfethu. Asibambe lapho kwamanje. Aqhubeke mfethu umsebenzi omhle. Uphinde ubuye futhi. awulukhulu ngawe